Yebo. Njani? Siyaphila ubani lo? Hayi igama ngifuna sibonele. Uno wena uzobenzani? Hayi ngifuna so engiphelele ngisha. Bese nihamba nibuya ngithi bafike la ebusuku. Lo lithi niyodlala ibhola niyodlala ibhola kade niyazazi nenzani. Cha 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 sisheshe sibuye. Bonelo. Bonelo. Awusi. Nangumngani wakho. Nihambe ke lento enihambayo ningabuyi. Uzokuthola kahle. Hamba kuyena. Nihambe uyangizwa Malandela. Yebo. Nihambe ningabuyi. Uzofika lapho kini. Ndoda ngikhona ngikhona. Eyi angimanje ngasuke ngaye emakhaya. Oh boy. Bona bathi bobugebengu. Nayo. Hey ngihamba njengoba Bafethu. Mina mfethu ngithi mfethu ngaze ngenzakalani mfethu angisakuboni. Oh, kodwa mina ngempela nendoda-ke la esengisebenzisana nazo ngifuna awuba la. Manje-ke bayoxhumanisa nje amadoda lapho umuntu endlini no-general. Awu general. Xhumanisa-ke. So manje-ke khona le ndoda le ethumbe enye ingane. Manje ngifuna sizwelane, manje ngifuna kuhlanganiswe insizwa nesizwe. General nawe uzoba khona. Ya uzoba khona. Le ndoda le ngifuna siyolanda Asazi indoda ile nje. Asiyenze le nto. Njengoba ngisasho wena manje ukuthi lo athi lo mngani wami kusukela e-primary yabo manje Sanibona. Ukhuluma noMandela. Right. Yeah, right. Right. Manje njengoba kade ngikufuna ungibaleke ungibaleke kule muzi. Cha, yazi bengibaleka ukuthi nje bengibhizi lezi nsuku. Bubhizi. So ubungibaleke kanje. Eyi, yazi bengibaleka ukuthi lezi nsuku bengibhizi. Ubhizi. Ngempela. Kumele nje le yonke into ngawe ebengingayazi. Uthe wena ukweleta uSaddam imali engango-4 to 5,000 kanjalo nje usho kanjalo. Ngitshela ukuthi uyisigebengu. So manje wena ikhona lento ayisho. Ngangikuyikholwa because lezi nsuku ey'dlulile nje uke wathumba buthumbile indoda yaSilingo u-Ace. Oh, le kaSaddam iyiqiniso. Khona umuntu engikweletayo imali engango-3,000 and angazi ukuthi ngizokhokha kanjani. Bese kuthi le sho yinkamelo angimazi ukhuluma ngayo ngabe kuqala akuhlala. Uma ukuthi akuwena othumbile indoda kaSilindo uba? Nokucabanga kwami ngicabanga ukuthi othumbe indoda kaSilindo ngase kube uyena uSaddam enzela ukuthi umphakathi ubone ngathi mina ngintshontshe ugesi kodwa ngiyathembisa akaze ngintshontshe ugesi. Hhayi ngiyakuzwa-ke. Yazi kunomfana la kuthiwa uDurban uma ngingaphosisi, unokungishela nje and uma ngisicela. UDurban uba manje loyo. Angazi kodwa kade ngishela. Kumele ngiyithole lowo mfana loyo ngijwayela. Manje uma umthola uzomenzani? Hhayi, it's not different nje sixoxisana njengomzimba, hayi manje. Ah, awe. Mfethu uma kandela mfethu unoplan ukuthi uzomuhlanisa, sizohlanisa amajita. Ngiphethe qiniso. Bhuti. UMandela ubhuti wami. Oh. Shonele. Oh, shonele. Lentombi yakho. Alright, ngiyabonga. Uhlukanisana noMalandela yini? Ah, ubhuti wami omdala, mina ngivakashile la, so bengihamba ngibheka yena. Manje nosisi. Yazi madoda ukuthi lo mfethu lo udaleni la kwibhoza yami. Thina. Ah, Ntwana, yazi uvele walutuzana wathumba ibhosi yami bengimayandela. Hawu dam. Ngakutshela nje Ntwana. Hayi udinga ukufuthwa. Yabona lo udinga ukufuthwa. Mina futhi bekiphi kwenziwa lokho? Abangani bakho noma Abangani bami, hayi mina ngicela abangani bakho abangani Abangani. Oh, ndiyayazi crew kufanele sifele isimoko somnye umjita angani sona uzosifela isimoko Ah, sakho. mina bengeke ngenze lokho bafethu. Ngicela ningixoxe ngicela. Selokhu ningishintshe ey'hlahleni. Beningibophe esihlahleni samapetshisi manje samango. Eh, ndiyabona sisapelepele wena uzoze umkhuphe ubhoza. Uphi? Yazi ndoda ukhuluma kakhulu. Buka nje ngikuzamile nje. Ngakugqokisa. Ushintsha uyamshintsha. Lami, skipa sami. Adidas yami hlama. Bamshintsha. Ngitshele ngey'mpahla zamandiya. Ha, yazini siyazithatha izimpahla uzohamba nge-trunk, uzohamba nge-trunk. So yakho le-trunk Akadelanga, akadelanga. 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 Ngixole bafethu ngiyanicela. Akadelanga. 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 Uphi ubhoza? Angisho bamqaqile ubhoza wethu. Unesho engakanani? Anganginayo isho. Yabona le Hayi, usachaza. nganayo wena. So sola ubhoza. Yazi madoda nginoplani onzima kabi kabi ongaxaki olula nje madoda. Ukuthi nje sisebenzisane ukuthi qondo yethu Zwela ndoda. Sisebenzisane. Hayi nawe. Eh, fusekeni madoda ngifuna ukuchazela. Plana uthi uplanile. Fusek baba. Chaza plan. Fusek. Okay. Fusek. Uzweleke? Use. Madoda ngikahle ngifuna ukuchaza la. Ungabe uzoba impimpi, kumele samdedele. Until uze siqede iplani yethu. Angeke Eh, Fusek asikhulumi nawe, sikhuluma ngawe. Okay bafethu. La into engifuna siyenze. Ngifune sibambe iy'nkabi zonke zamayandela. Ayikho ngisho neyodwa esalayo. Imani, nizwile futhi ukuthi sekhona uQueen. Queen. Manje Ubiza ngoQueen waseLondon madoda. Manje manje uzofeyisa nomuntu ofaka iziketi. So menzani? Lapho So menzani? madoda ngoba hayi uSaddam akaxegile. Eh, hlo. Waphi lo Queen number 9? Awayi estradweni. P. Akumazi ukuthi kodwa Oh, mazi nje umuntu uhamba naye. Bese yanijikela nizomlanda phi mina nimlanda. No, bayamthanda. Mazi usungeyithina. Okay ke mamela ke mnganami. Ngifuna ke manje uzonikeza indawo nendawo. Wangangixela umatha ngakufutha. Mayande mhlawumbe uhlala phi? Sukubheka phansi ukhuluma nami. Mayande uhlala phi? Ngizokwazi ngani ngibophe? Ah, Sabrazo. Hey, uzothola ndoda ekuseni baba. Hey, sancinci basawenza ngiseza Khuluma. Yabo bani kupholela. Yazi wenza njani ndawo yakho. Uzothi ungixaka. La madoda angaphezulu kunawe. Ndiyakubuza futhi. Uma yanda uthanda ukuhlala phi? Esitolo. Esitolo siphi isitolo? Singakho itolo la. Oh my friend. Eh, bangaphi uma efa balapha ngoba- Alex. Alex. Okay, mamela lapha inkabi zona ngithanda ukuhlala phi inkabi zakhe. Ngithanda ukuhlala nje mina nje amajita akhe benipholile. Esitolo. Phaka Alex KwaMike. kaMike. Okay ke mamela ke mngana soqale sithola abangani bakhe yebo. Bese saqeda mhlawumbe ngobhonza wenu. Lela sokwazi ukukudedela khona. Kodwa uzovela uhambe njalo la kanjalo. yazi. Uzofuna kancinci. Madoda mina Baye bangazi ngamntu abafethu. ungaqali khululeka. Sine sanesigqibo sakhe ngisakufunela sona yena. And ndineshona izosijabulela kwamina. Wena mnganami sisazokwazana kangcono yeva. Yabo bendibiza umenzi wenza into zenzeke. Uzokwenza nakuwe kwenzeke straight ke mnganami yazi. Oh madoda. Niyazi ukuthi njengoba nje uthi umenza izinto kuzenzeke, kufanele uqale kubike ba Ya uqala kuye ubhoza. Ushiya bala, Hey hlo. Kuba nizobuya kuwe. ushiya bala. Emabhanda kuwe ndiyavuma. Kodwa hey hlo mina ngisafuna Mina kaloku Mayandela yami ikhona engikufunayo mengavumi mina kwenzakalani? Mnganami akavumi yena yeva. Kodwa mina ndiyarhalela ngale ndlela yami yeva. Yokuthi uyamhalela. Halela. Nasitombi ungakwazi ha. Futhi uzogcina ukusa wena unensa wena Eh, ngizokufutha baba, sana ela. ngizokufutha. Ngizokufutha. Danko. Madoda, le mbhezi le ngixazisana nalo muntu lo. Yazi ngifuna sisuke la madoda. Ngiyangizwa. Sisuke la madoda. Siyobheka labantu laba. Mesibathole siyababolisa ngento. Phansi wena. Manje inkabi ihlala kaMike. Boss wakho uhlala koMike. Uhlala Alex, Alex mamela ke mngane siphuma phansi kaMike. Sangabathola wena. Vele besobenza yona izokwenzakala kuwena. Ngiyabona wena kusasa ukuhlafuna sengikuhleli yebo. Madoda, sande laba basele. Jephisi! Wena Jafuneka. ngazi. Kuthiwa amabukhado. Hamba. Wena. Ngapho friend saphusha futhi. Awufethu zithini ma wabamba isisu baba. Wazisho manje. Izikhona inkinga eyenziwe. Futhi kuthanga mfethu. Ngashaya abantu la ngiqala ngakhonjwa ngesibhamu. Guquqe ngathi ngiyahamba. Ya. Ngihamba sinolo sinomayiduli laphayana. Ya. Mfethu ngashaya mfethu. Ngashaya abanye abashaya. Ababowu-four. Indaba ithi Awaqhubeka. abanye abashana bangishaya. Ngangikhuluma ngawo mfethu ayikho into engithini. Oh, hayi hayi okay. Ufuna uplane ngiza nawo kahle la. Ulalela ngini. Okay, please. Plane ngiza nawo ke lana uthi mina Mandela usengijwayela kabi. Mandela akangiboni. Hayi ngempela boy. Wafika lapha ehlathini wazongishaya ngaquleka. Wenzani? Akudluli lapho. Okay. Manje ke yazi ngizoyenzani? Wenzani? Sesilindona. Ngimxube noMandela yabo. Ngithi uSilindona ngithi akafense uMandela. Ini? USilindo uzofensa uMandela. Baba useyahlanya into. Relax, ngiyayazi mina into engiyenzayo. Hayi kodwa Befethu vele Mandela. vele intombi yakho le. Befethu uMandela mina ngizobiza uMandela eze kulokhuzane. Meza uMandela kulokhuzane mase bashaye ngathi bayajola. Ngithi ulokhuzane uSilindo abashaye ngathi bayajola yabo. Mase mina ngibiza u-Amanda ngaleso sikhathi leso bona bekhuluma bobabili. Mase ngibiza u-Amanda ngimtshele ukuthi intombi yami nendoda yakhe bayajola. Userious lento ofuna ukuyenza? Ngiyacela wena. Uyazi ukuthi Mfethu, useluyiwo wena. mfethu uyena eqalile le wona izoqedwa yimina. Khululeka. Yesu mina ngiyakukhuza kodwa uma ungafuni ukungilalela boy, qhubeka into oyenzayo. Khululeka, Mina boy, ngiyohlezi ngikweseka khululeka. boy, khululeka. Ngiyayazi intombi yami ngeke ingixoxele mfethu. Manje la afike la chaza uba lo manje. Wewe. General. Ya manje la mfethu. Hayi sengifikile madoda. Mfethu manje wasusilethela lo muntu lo usuzojoyina nani? Hayi lezi lapho. Kunento ebengifuna ukuyibika la. Oh, le nceku le bese ngine-show uyayibuza ukuthi ubani yabo. Inceku lena mfethu sengisuka nayo e-primary yabo ngoba ngangihambile engabuya ngayikhohlwa ngase ngixakekile ekhashazini. NoBraham ngamshiya yabo. Ya so nawe uzojoyina umkhambathi wethu. Ya ngineplani-ke la ndoda ukuthi sikwazi ukulanda umpheshi. Sayibamba egcwele Ubani umpheshi? Hhayi umpheshi uyenye nje i-out yami yabo esijwayele ukuhamba nayo manje itshontsho lezi gebengu zasadala. Manje ngifuna iplani yokuthi simthole and ngizosisiza nawe. Mina. Yeah. So khona umuntu esamlindile-ke la ozofika sime ngayo. Samzomcinga phi ke? Hhayi khululeka kuzoshayisa khona manje. Sanibona. Yebo, Kade ngikubheka. Hhayi khululeka ngikhona khona la. Ubani-ke manje lo? Usisi wami. Sisakale? Ya uyena. Oh, Xolisa manje. Okay, lalelani lana kuplan uthi. And then Relax abazasakubona. Hey, baba. Khona balapha. awuni mina ngokukhwina amagoslosi. Amagosluwane. Oh, Hey ndoda ngifuna ngeke lo amagoslosi. lelo uzogada lona. Sihambe thina. Buya Yini baba? Wena ngiyabuya. Awulele lo. Bahamba lapha. Qaqo mina manje. Ngikhathele ukuhlala phansi kwezihlahla. Mina sengiyazwana njalo noPinki. Ngisho abantu abafuna ukungisiza kubona. Ezibanga. Mantombazane. Ya, ni right? Sharp. Siyaphila. Ngiyaphila. Ya, siyaphila njani? Cuteness. Ngabe intokazi bayibiza abantu nkosi? Anitha. Oh, hayi mna ndiwuminzi wenza into zenzeke ntokazi, yabo. Ya andikho yabo ndimda ngeke height, ngamazi andikho mde sisi wami. Ungaqali ukukhupha amazwi amambalwa nje, yabo. Ngingakusho nje kuwe umuhle ntokazi, yabo. Ngiyabonga. And ndikuthandile. Uzozifana into bethi mina ndiyakuthanda nje bese. Eyo mancane. Ngikuthanda mina. Wathi uThixo nje abantu abathandayo ukuze kuyilanda. Ayi nami. Angekho njani. Kazi igama lakho ba? UNicole. Bophe. Ngikuthanda Angizwani nokukhuluma kwakho. Angithandi wazi lokho. Ayi sorry bhuti nje mina ngikuthandi. Ngoba Hayi ama i-reason nje iningi futhi ngakuthandi. So Awu, cela yini nje lokho? cela nje lento ozama uyiqala nje manje uyiyeke. Ngoba Ngoba nje ngeke zikusebenzele wena ngeke zikusebenzele nje vele nje uyiyeke. awu mase kuyashesha ngokwakho. Uma uzenza bese awu kwenze benza. Ufuna ngisami manje. Hayi kusenzani? Eh bafethu yeke nje le. Eh mama, azama umdefende nawo. Kusenzani mfethu? Uzwemele into engicabanga. Baba, ela. Baba, ela. Baba. Eh bafethu bengayenzi lento engenzayo. Baba. Ngizofika futhi manje. Thank